Lokhu kubaleka kube honest kakhulu. Ngiyaqala ukubaleka honest. Ngidabaleke honestly ubona ukuthi no honestly uyayibalekela and he means no harm. And bengazi ukuthi kuzoba nje. Uyabaleka ngempela futhi unakho ukuthi hayibo kwenzakalana. Yabo ubalekisa impilo yakhe naye. Uyambotha akekho aware ukuthi kuyabalekeka. Sikuyabalekeka kodwa. Yabo nje nawe uyazama ukuthi Nkosi yami kodwa ngiyabaleka yini. And uyabona lapha phambili kune traffic kunesikhala esincane imoto zihlangene kuminyene. Uyayibuza Nkosi kophumeka yini. Yabo nje kunezinto eziningi kodwa nje uthi ngizobaleka. Ngithi na president salosuvula uvulele nje yena ukuthi nje ubalekile. Ngeke phela kubaleka umshunqisi kuthuleke nje kungenzeki lutho. Inkulu yabo lento eyenzekile. Yabona lento ifana nokuthi nje akukhozi inyane lengwenya la nyamana la wacweba izibe izinto ezinjalo nje lezo futhi akukho umshunqisi wabaleka wathuleka nje. Fanele kwenzeke something sekubaleka umshunqisi into enkulu kabi leyo. Ngengizwe nje ogogo mabekhuluma emncwabeni bethi noma emlindelweni bethi ha le ntombelele la besigijima nayo. Ngizothi ogogo why bebezoqhama abantu bebadala gijima kanjani ugogo. Hayi sengiyabavumela bebegijima nayo ngoba ngibonile nomshunqisi egijima hayi mangigijima umshunqisi bengagijima nabo ogogo. Hayi gijimini yazogijima sathi la gijima khona yabona ukuthi uqondile athi dwetshiwe ukuthi ngihamba la angifuni ukuphazamisa umuntu. Angiyazi lento yokubaleka kodwa nje angifuni ukuphazamisa omunye. Nami ngibalekela la mhlawumbe kubalekwa kanjalo. Yabona umshunqisi kade wagcina nje ukushesha nje. Ukuhamba nje uthi nje uyashesha uthi uyaphuthuma. Seqhamuka sezobaleka. Hey president ngeke inkulu le nto. Sicela nje usivulele uvule nje uvulele yena umshunqisi ongenani. Oba ukuze ethiwa hey ngishiya ingane lo muzi no mangabambi lotho endaweni lapha we ngagijima imfene emini. Ngagijima imfene emini. Hayi simbone umshunqisi egijima emini. Kulo yabi leyo nto leyo ngoba besanje ukuthi nje makuvala ama events besosho nathi say ngavala ama events ngagijima umshunqisi emini. Manje sasingazi ngempela. Kodwa nje isimanga impela. Simanga. Hayi sivulele president siyacela abantu. President wethu omuhle awukho okunye okungenzeka ukudlula lokho. Uyabona phela sengenze into ewesi kanjani phela ke makwenze okunye ukudlula lokho. Singafunda okuningi lokho akubaleka ngoba singasho nje sithi ukubalekile ukubaleka okuhle. Ngoba lokho akubaleka ngenza izinto eziningi ngakho. Unga-advertise ngakho ukuthi mhlawumbe mase kuvula ama-event gijimani njengomshunqisi niyothenga amathikithi. Mhlawumbe uthi before your-event gijima uyokwenza inzipho lapha ku-Nails by Star ku-commercial building. Yazi indlela okujule ngalokho akubaleka kungicabangisela uJesu mhla ethi kowesifazane owayenikele indibilishi uyena onikele kunabo bonke ngoba ukhiphe konke abenakho. Nakulokho yakubaleka bengasho nangu umuntu obaleka kunabo bonke ngoba ulikhiphe lonke ijubana nalo. Engawina nje i-Comrades Marathon umshunqisi ngalokho yakugijima kuJesu ojajayo. Ngoba ngathi nje emthatha nje esekugcineni ephume unamba gcina athi nangu umuntu owinile ogijima unabo bonke kuba ukhiphe konke. Simbonile ukhipha konke. Thina ke president asisho ukuthi khipha konke nje 70%. Sisasuvula president wethu omuhle. Nangu umshunqisi ubalekile ukubaleka okuhle. Siyabonga sithi nje shit. Nabahlela abacabanga ukuthi abagive uphile abathi ngeke senzeka abenze. Nangu uSitha
usenzile naye ubona umshunqisi egijima vula Nails by Star lapha ku-commercial building. Sithi nje siyabonga umshunqisi into ayenzile yena ngayibona ayithatha kancane bona abantu behleka inkulu kabi lento, i-motivation kwabanye.